Wejesi. Engabe ngogibelani. Amathekisi ke namhlanje ke hayi awabonwa inhlobo. Kuyacaca phela usho ukuthi ngizoshoyelwa ilanga ngimile la. Buka kuyimanje kuyoshaya u2. Kodwa angikakagibeli. Amathekisi namhlanje bekwenzakaleni mengabonwa kanjena. Cha. Oshona ilanga phela ngimile la mina. Ngisengamisa ngisho nawe beqhamukayo. Unjani we uyaphila kodwa? Ngiyaphila. Unini ngimile lana amathisha wasengimese yoshaya u2 manje. Hawu. Yazi ngiyakufanisa awuyena uSnake lo othana noMbusi. Uyena why? Hey yazi phela ngikhathazeke kanjani ngawe ngoba phela uMbusi ngendlela adaka ngayo. Kodwa impela wenza njani indaba kaMbusi? Hawu sisi. Qala nanokungibona sungibuza indaba engaza semzinani. Khona ukwazela phela lokho uthi uMbuzi yadakwa. Hayibo uMbuzi akekho umuntu ongazi la ukuthi uyadakwa. Izolo nje kade ngimbona zolo lokho ephuzile enjani. Mina phela ukuthi nje ngikhathazeke ngawe. Sibuka nje umuhle kanjani. Yabo umuhle kanjani lokho bangale imbuzi. Ngoba ngiyaphela uMbuzi. Inkinga yenu nineyindaba nina abantwana. Yazi mina uMbuzi ophethe kahle kanjani. Ngikhuluma nje uMbuzi uzoba mina wami ngidala ungiphethe kahle mina nikuthatha lokho enikushoyo. Akusizi ukufihla ntombi. Yabona mina uMbuzi ngimazi kudala kabi mina uMbuzi. Nginamafayela nje akhe. Ngimazi kudala kabi uMbuzi mina. Hey, wasiza ke ntombi. Wangitshela cause kade ngangafuna amantombazana la. Ngifuna ukungichazela kahle ukuthi wena ke nje ungitshela ukuthi unamafayili endoda yami. Lawa mina engawazi. Cause angikaze ngakhala mina ngoMbuzi ukuthi wena ke ufola kuyiphi icategory. Since unamafayili or mhlawumbe intombi yakhe noma uyiside chick noma uyini. Bathi angiboni futhi ukuthi uyintombi yakhe. Cause uMbuzi akasolisi nanokusolisa nje. Ukuthi uke mhlawumbe baba nezancinza. Wena ke uhlangana phi noMbuzi? uMbuzi ubuya kothobeka nje bangikhuluma nawe nje. uMbuzi isidakwe esidala. Yabo mina ngoba ungibona nje mina ngicabangela wena kahle kahle. Ngicabangela wena. Uvela ushiye phansi nje indaba kaMbuzi. Shiya phansi. Mawufuna nje ukuthi ube right empilweni yakho, shiya phansi indaba kaMbuzi. Uthobeka muphi? Usho uthobeka lo awungikhumbuzi. Imuphi uthobeka lo wasezansi Slay Queen? Yebo, yena impela. Hayi, khuleka ke ntombi. Yazi khuleka. Into ongayenza wena yezwa, ngicebise mina njengentombazane. Ukuthi nje wena uyinakela indaba zakho. Cause mina noMbuzi si right. Asinankinga. Qala nje nanokukuzwa ngawo ukuthi mina fanele ngiyele uMbuzi ngoba nginakusasa. Intombi bengali mina. Bengisho nje bengikahlahle bengicabangela umuntu wesifazana nawo umuntu wesifazana ngani. Bengithi nje nami ngiyacabangela ukuthi hayibo. Phuma kuloMbuzi ungazi uyithole kwenkulu inkinga. Kodwa ke bengekhonsinyalwa ntombi. Ngiyayixolisela lapho bengisho nje nami ukubonisa ukuthi hayibo. Phuma kuloMbuzi. Ungasha ngisho. Hayi ke kanti nami bengasho kabi yazi. Bekukusho nje. Kodwa ke ngiyabonga konje uthe thoba konje uNosipho ingane kaMbuzi wakudala. Okay ke Nosipho, thanks for the information. Awukuqala zama text ngoba ayancikisela. Uzoba busy nami ngicela ungahambanga sisi. Okay sis. Bye. Awubulala uMbuzi lo.